Sanibonani, umqeqeshi wensizwa. Kunomfethu ongibhalelile la. Umfethu ubhalile wathi, "Molo mqeqeshi, ngiyathemba uyaphila mfowethu." Well, ngiyaphila mfowethu, ngithembe nawe uyaphila la ukhona. So uthi mfowethu ngicela ungifihle. Khuleka mfowethu ugcwala ubhavu. La ekhaya igama lomuntu asilivezi, yabo. So ubhale nje into yakho ukhuleke, ngeke sikuveze ukuthi usibani bani okasibani bani, yabo. So uthi mfowethu ke nginenkinga la ngosisi engithandana naye. Sekuphele isikhathi esingangonyaka sindawonye. Buhamba kahle ubudlelwane bethu kodwa injabulo ayenele kimi njengoba usisi esalitshitshi futhi esakubeka kwacaca ukuthi isazoba mningi iminyaka engalwenzi ucansi. So ngamanye amazwi mfethu kubeka kwacaca ukuthi wena usazofa indlala, yabo. So ke ngamanye amazwi wena for sure nje mfethu ukuthi wena uziphilela ngesandla sakho and for sure ngaphansi kombhedo wakho khona iskipha nje esigcwele imap, yabo, noma amathisha lokho ephonswa ngaphansi kombhedo ngoba manje indlala iyakubulala, yabo. So khuleka mfethu isimo sakho ngiyasazi ungakhathazeki, yabo. Ufike endaweni ekahleke la ekhaya, yabo. So uyaqhubeka umfethu uthi ke sengiwazame wonke amaqhinga okumvula kodwa kwanhla ngazimuka nomoya. Ufike endaweni ekahleke manje, yabo, ngoba ngihlezi ngisho ngithi ubaqaphela abantu abaku-entertainayo nomuntu okutshela into oyenzayo but ongayenzi ngendlela, yabo. So la ekhaya ke komqeqeshi wensizwa ikhale Injabulo la ngoba thina sihlukile la ekhaya indlela esenza ngayo. Asikho perfect. Cha, asikho perfect. Siyawenza amaphutha and iwona amaphutha. Siyakwazi lokho ukuthi amaphutha iwona enza impilo ibe mnandi, yabo. So awucabange kuthiwa amaphutha awekho emhlabeni. Usuwenza into uyazi vele uzophumelela. Ngabe kuyabhora. So ngcono senze umuntu ungazi ukuthi umphumela uzoba yini. So ke nakhona sisenza amaphutha, sifunde emaphutheni, sicobelelane ngolwazi, yabo. So ufike endaweni ekahleke la ekhaya komqeqeshi wensizwa. Ikhale Injabulo, yabo, ngoba thina sihlukile kwezinye insizwe, yabo. So ke ngiyathemba ukuthi usizo uzolithola ngendlela efanele, yabo. So uthi umfethu ke esengizama ukugwema manje ukulokhu ngimfakela ingcindezi ngalolu daba. Okuzogcina sekungiveza njengomuntu ozele ucansi kuphela kuye. Angifuni ukumzwisa obuhlungu kodwa cha, ngakolwami uhlangothi ngicabanga ukuthi sengibekezele kwanele manje. Sengize ngizame nokuyobheka abanye manje. Ngicela ungicebise. So ubhale kanjalo umfowethu. So yabo mfethu into engimele uyazi ngentombazane esayividot ukuthi lento into ebaluleke kakhulu kuyena, yabo, ngoba mhla ilahlekile komele achaze kubo ukuthi ishonephi, yabo. So komele achaze and futhi komele akhokhelwe ngoba lento into ebaluleke ngendlela eyisimanga. Hayi ke nakuphela nakubazali bakhe, yabo. So as umuntu wesisamele ukwazi lokho ukuhloniphe, yabo. So ke and into engimele uyazi ke futhi ngevidot ukuthi yabo mangabe ulipress ulokhu lifakela ingcindezi umzamo ukumvula ila khona ezolokhu eklehlisa ngoba yabona imizwa yakhe usuke isavaleleke ngqi, usuke ama-gates esavalwe ngawo wonke ngazo zonke ingidi, yabo. So ke wena kumele umenze relax, yabo, afile safe mangabe nawe akhuleke akwazi ukuvelela amasango zonke ingidi azibeke phansi, okay, ababeke phansi, yabo. Afile safe mangabe nawe ungalokhu umfakela ingcindezi ngoba uma lo umfakela ingcindezi ufuna ila ezokutshaja hayi ngonyaka ozayo, hayi ngonyaka 2023 2024 2030 2050, yabo. Iminyaka iyanyuka ngobani ulokhu umpress umzama lento njengoba ngitshela ukuthi into ebaleke ngendlela eyisimanga kuyena. So mina mfethu ngihlangabezanile nama-virgin isikhathi esiningi empilweni yami, yabo. So bekungathi impela ngithakathiwe ngawo njalo bekithi ngithola ngithi umuntu uyividot, yabo. So i-experience yami nawo ayizange ibe yinhle ngendlela eyisimanga but kuningi ngikufundile kona, yabo. So ke manje mangithi intombazane ngithi ngimbona ukuthi uyilona, cha, ngekhala amancane, yabo, because experience yami nawo ayizange ibe yinhle. So ke esikhathini sami manje nje umuntu oyividot, cha, ngiyambonga bandla, yabo. Okwamanje angazi isikhathini esizama, yabo. So ke mfowethu but mina engakucebisa kukona ukuthi, yabo, ungamfakeli ingcindezi. Into yokuqala nje kumele uyazi ngevidot leyo ukuthi umuze umfakele ingcindezi njalo lokhu umzamo, yabo, ngoba kuzokuthatha isikhathi lokho, yabo. So wena into kumele uyenze, mina ngifuna ukunikeza i-challenge ka 3 months, yabo. So kule challenge ka 3 months ngifuna
uhlangane naye nenze kwenzayo nihlale ndawonye kube mnandi kube nje but ukhiyela ukuthi kungabi wena ojaha ukuthi umqabo yezwa leyo nto kungabi wena ojaha ukuthi ufuna nenze into yakho yabo nenze ucansi urelax engathi nje wena awuzile ngaleyo nto for 3 months i challenge ngifuna nje ungafuni ukuba wena kungabi wena oqalayo umqabula ngabi wena ufuna ukuthi nenze ucansi yabo umrelaxele kanti ukuze yabonga lengathi umrelaxele ushase ngathi awunendaba ila khona ezothatha ingidi zakhe azibeke phansi kanti the time ezithatha sezibeka phansi ila khona esezokuvulela yabo so mfethu into ekumele uyazi ukuthi virgin uyarelaxela ushase ngathi nje awufuni so lapha sethi ukulungela ethi uyazama manithi niyazama aphinda agxuma hlaya lapha umthetho ayikho inkinga singabe senze ngelinye ilanga mawukuthi awukakulungile awukakabi ready yabo uma umtshela lezo zinto uzawubona ukuthi hayi wena awuzile ngokuzompuca into yakhe ebalekile nje kuphela futhi uyamthanda yabo umenza feel that way yabo ngokwenze njalo ila khona ke lo 5 years awucabangayo uzophenduka u3 months noma u2 months yabo but uma lokhu uqhubeka wena lokhu ufuna umqabulo lokhu zama ila khona izohlehlisa khona izofika enye insizwe iqeqeshekile fike within 2 months boom ikuvulele bese usalukha linyembezi yabo so ke mfethu qaphela uhlakaniphe yabo but ngiyeza challenge ya 3 months but mfethu hlala phansi nawe uzibuza ukuthi ngabe unelisekile yini ngabe izidingo zakho ziyafezeka as much as ezakhe zifezeka kuwena ezakho ziyafezeka yini uzibuza ukuthi ngabe unelisekile ujabule mawubona ukuthi ujabule well hlezi kukhona elinye ithuba ngenzansi kwendlela hlezi kukhona elinye ithuba la ungajabula khona yabo but ke kukwena mfethu but nginiyeza leyo challenge awuzame kuleyo challenge sibone ukuthi ukwenzakalani yabo so ke mangabe unesifiso sokubhala emqeqeshi wensizwa ngoya Facebook umsearch emqeqeshi wensizwa ungibhalele lapho noma ungibhalele ku-email ekhona engizoshare ku description ukuze uzumbono wami ngenkinga yakho ukuze phela sicobelelane ngolasa abantu sithuthuka othandweni ngoba ngihlezi ngisho ngithi uthando lumnandi but as much as lumnandi luyingozi mangabe ungakwazi kumele ukwenze yabo sure mfowethu